Mangitshela amaqiniso, ngitshela amaqiniso, anginidukisi. Angifuni ukudukisa izwe mina. Angisobe ngadukisa izwe mina, ngitshela iqiniso mina. Awukwazi ukuthi ingane yakithi ayina value, ivalue yakho eqedwe my friend. Ekutshikizisa, ekuphostisa, ekufequzisa into ezingekho ko TikTok. Hayi fake ngoku. Ha? Ha? Busy. Ho ho madoda, mambomvu usala, hlala. Hlala mambomvu kubani? Hlala mambomvu. Uchathi esichathile sifuna ukufika induku isashisa. Suka! Msolwa, uza la msolwa. La la msolwa. Nginawe namhlanje msolwa. Msolwa mina ngingwakanyawo. Ngizalwa labantu besifazane, ngizalwa nezintombi ezintathu. Ngakhi like abantu engakhene nabo ngakithi. Sinemizi la. Sinemizi la ngakithi. Hayi only ngakithi. Umhlaba wonke lo ophethwe ngabantu besifazane, ophethwe zingane, hey zamantombazane ezinye zazo ezathola abantwana at a very young age. Kodwa sinemizi okulala kuyokudliwe because of those bantu besifazane okuthiwa so called baluze ivalue. Abanye babo bathola abantwana maqede amadoda ashona, abanye babo bahlwengulwa ukuze babe nezingane, and there's someone othi they lost their value. How? Eh, and sinabantu besilisa la nabantu besifazane la abasupporta udoti, bashaya izandla beze benze ikipa kusupportwa umbhedo. Lala ngitshele mina, nonsense remains nonsense even if it has been said by famous, well-known and rich people. Nonsense remains nonsense. Angikhathalekile ukuthi ena bangaki abasupporta umbhedo, but umbhedo remains umbhedo kumina. Ukuthi mhlawumbe ushiwo umuntu omkhulu uRamaphosa, ushiwo mhlawumbe uBheki Cele umphathi wamaphoyisa msaba, ushiwo uMkhwanazi lo we-NIU, hey, umbhedo remains umbhedo. Kuthiwa ushiwo ubani, into nje umbhedo iba umbhedo. So angikwazi ke mina ukuvuma umbhedo la. Ngintshele futhi, for your info, umuntu wesifazane kuthiwa unengane, uma ethi ubaba wakhe ufuna inkomo ezo-15 ngaye, abantu besilisa lokho ke bazongivumela esebeka baya ulobola, uzoyikhokha inkomo eyifuna ubaba wengane. Ubaba wengane usho into ayifunayo ngengane yakhe. That is why kuthiwa uyofuna, uyocela ini, isitsha sikababa. Awukwazi ukuthi uquestione isitsha sikababa wena ukuthi hayi usele, hayi uselwe, uluze ivalue, uluze ivalue. Amasimba lawo. Next, mambomvu sala, buya, hlala phansi la mambomvu. Kuyoba khona iy'mokwe zokuthi kuthiwa nina nishaba ngempokompoko eThekwini. Sathi emana nawe, ngakhuza ngathi ungalinge uphawule ngesimo senu sokushaba, okuthiwa nishaba ngempokompoko allegedly, yabona, kuthiwa nishawa ngempokompoko. Wathula wangilalela mambomvu. La ke mambomvu, yabo, njengamanje umoya usangapha, uza ngapha enyakatho, usuka ngapha ngakuThekwini, usangapha ngakonyakatho. Ukhozi, an eagle, lunyuka kakhulu against imimoya, luhambela phezulu ukhozi mambomvu. Makunemimoya it rise higher, it rises up there. Hey, ubona kuncane kungaka because of what? Imoya. Uyangizwa mambomvu? So ngicela ukuyekela uhamba uphendula yonke imoya yakuleli zwe leli. Une following enkulu, unabantu abacela uba-advertisele, odla ngabe imali, uney'nkampani oyi-advertiselayo, imijovo, nani nani nani, ama-salon nayo yonke into, iy'mpahla zokugqoka, odla ngabe imali. Awukwazi ke to flood your timeline ngodoti, upilika nje uphendule imimoya. Ngicela ukuthi imimoya uyiswe kodwa ungayilaleli, ingane yami, yiswe ungayilaleli. Wena unemndeni emithathu engifisa ukuthi uyihloniphe: umndeni wala uzalwa khona ngokwesende, umndeni wasekhaya mama lakho, nomndeni wakasangweni. Ngicela lo mndeni yomthathu uyinike isithunzi esifanele ngawe. I hope you understand. Thank you. Sit down. School out.